Amakhosi esibili. Verse 38. U-Elisha wabuyela eGiligali. U-Elisha wabuyela. Igama ethi wabuyela uke waba seGiligali. U-Elisha uke waba seGiligali. Wabuyela eGiligali. Ngoba lesibone khona izinto bafuthu. Siyabuyela. Jesus. Awuthi ngichaze kancane nje ngizongena kancane focus wami yazi kade ngikhuluma ngawo kwabanye abazalwane ngikhuluma ngawo mina bafuthu uNkulunkulu wangihawela ngiyaxoxa kahle nomuntu. Yes, ikhulu yabantu abakhuluma kabi nomuntu bangisho sengivalisa yona. Right. Anasikhathi sokulela umuntu okhuluma kabi nomunye umuntu ngoba ngibhizi kakhulu ngale indaba zabantu. Wanamhlanje uhleba zehleba befundisi. Abantu ababona lesibhalo ngabe basikudla bathandaza njengoba izulu lisemnyameni. Ngijabuliswa inkuthazo yakho. Abafundisi bangafika. Basukuma lapho bakhulumeka ababayo. Kodwa babuyela babuka iTV bakhe balapha. Sesengene enkulu pastors. Ubafika enyameni bayasha. Bese uyalunguza ukuthi in the middle of the night. Bathi abantu ukudla balele. Esathi ukuqhamuka isonto ngaleso sikhathi. So, manje umuntu ekuthele siyajabula mfowethu. Ukuthi ngiyagijima wathola umfundisi omdala ekhethana wathi mfundisi Ndaba anijabuli kanti ukuthi ivangeli lisahamba ngana imali. Jabula lo ukuthi lisahamba. Uthi awunamali kodwa lisahamba ngawe. Jabula ukuthi lisahamba imali. Bathi phela lapha azobheka alakagcina la uJehova themba wona futhi lisahamba la ngawe. Wathi jabula kusho into endala ngoba the more empunga ukhona into ayilethe. Ngifuna ukuthi ubona ngesikhathi esuka eGiligali wasuka eGiligali langene the man of God. Umlethe abantu bokuqala eGiligali uhamba nokulandela uEliya ngoba ufisa ukuthi bekhona izinto lapho wayithatha khona. Manje basuka from Giligali baya phesheya kweJordani. Ubuya manje wasibili usephethe into ayibuka elandela from Giligali. Manje ubuya usephethe igament yebo ndihambe noNkulunkulu. Number 2 uphethe into eLiya ngokwenza ubushi. Besahamba eGiligali ubelandela into ubushi. Mase uphethe into ubushi. Ithi ibhodwe wakho la uthola khona into awuyeke ukuyela khona. Into kaNkulunkulu wayithola kwi-TV, wayithola enyangeni ukuyela khona. Kodwa uma wayithola emthandazweni awupheli la. Then makabuya ufika khona usebuyiswa ukuthi eGiligali kunendaba. Uyagula la eGiligali. Then iBhayibheli lithi 38 wapi ngokweleke kwasebenzakala ngemfundo. Kwakukhona indlala kulolezwe. Kunendlala eGiligali. Yes. Amadodana amaprofethi ayahlezi phambi kwakhe. Asifika kanjani? Lasimakhaya kodwa lefundile futhi. Akukho lula to get a true son. Ngathana abantu bengathini into engalandelwa ngamabhasi namasanzana. Akukho lula ukuthola izwe lesenza a true son. Akhona ama-sons, but they are who like to get a true son. Yes. Akho ngishumele nabantu abanye baphethe amandla kodwa akukho lula to get a true son. Ukuthola isanye nompela wenza umuntu umfundise ekhuluma ngesanye yakhe kodwa egcine yona yodambiso. To get a true son is not easy. Uma ezothola uEliya ezothola uElisha akubanga lula. Kodwa
izinto ashiwa kuzo Elisha elandeli ukuze abe become a true son. Uyamtshe futhi maye umxosha indlela amxosha ngayo wemxosha wayetesticalent. Athi ngiyasuka eGalilea eBethesda la athi phela kaJehova ngiyakwazi ukufuna usho ukuthi lo muntu umlandela ezensusa. Babe khona abanye abaprofeti kodwa babenela usale eBethesda. Babe ngasibona isidingo sokuhlela eJordani. Nisekhona kodwa bazalwane. Then uma ke eseqala naye esethola izinto Eliya usefuna ke amasons akhe manje. Uthatha uGehazi umenza esani yakhe. uGehazi umnika nogogo uGehazi uthi mina ngifundisa wena fundisa abanye abaprofeti. uGehazi naye unesikole sakhe uthena bakhe abaprofeti yena uthena umaster Elisha. Awulalelani bafowethu, lalelani bafowethu. Ibhayibheli lithi ngesikhathi babuyela back to Gilgal, bathe bafika eGilgal bahlala lama sons akhona igruphu yabaprofeti ikhuliswa uEliya wamele uGehazi. Yena ubeka indaba kuGehazi. uGehazi ayothuma bakhe lithi baba bathele sahlezi kanjalo kwabonakala naka amavesi angenza ngifuna sihle bafowethu abahluphe lesikhathi khawulezisa sisi. Wathi encekwini yakhe Elisha usho encekwini yakhe Gehazi uthi beka ikhazi elikhulu. Beka ikhazi elikhulu. Awusithele ibhodwe abafowethu. Yazi into bafowethu umuntu lebekile. Sengicela yazi ukuthi konke ufuna ukukhuluma yona. Angifuna ukuthethwa imessage. Ufuna ukukhuluma lento mwenzo lathi ngitshela. Bese ngiyaqeda. Angifuna le message ngilini. Ngiyazi ukuthi kunesithini ngabangekhuluma. Then uma uthi umuntu othunywa ibhodwe uGehazi lungisa ikhulu ibhodwe mfana ikhulu ngalazi unalungisa esehlala ngotendala yahlale ngathi yafuathela kanje letho ngiyabizwa silungise ibhodwe kubeka sisi kubeka funa sibambele kubeka Uphelele amadodana amaprofeti ukufa. phela abasanzana athi ukudla labasanzi Tibuhle wenzwa phela usethi Gehazi Kwaphuma omunye. Wathi lalela ngingehla bafowethu ngibayithi manje angifuna sihleli ivesi lendaba uJohn uGehazi uthi mina ngizosala ngisibhodwe zela wena uyofuna esizokuthaka ebhodweni funa wayenze ukukha imifino. wayenze kulala laheza Wafumana intandela yasendle. yes Wakutha kuyo izintangazane. wabuza lentanga asibukele mayifika endle ubona ama-wildfire uyawagawula mayeqeda lithi ibhayibheli ngaleso sikhathi uvule ingubo yakhe yamahlombe okuyintetesho ukuthi kuyimprofethi uyayidlala ugawula ama-herbs mayebaqala kuwafaka la mayisuka lapho ugawula ama-wildfire uwafaka la ugoqa igwane ingubo yakhe iprofethi ayithatha ugodla wakhe uthathe ngoba kulindelwe lapho ebhodweni inile uGehazi ilinde ukuthi alethe esizokwenza ngakho isitshuku ufika ukuthi ngithole la sithi ibhayibheli wakhabela wafaka ebhodweni sasihle isitshuku mawubheke ebhodweni sasisihle beza abaprofeti bazokha lithi ibhayibheli bathi besadla kwamunyeza indoda yathi Elisha Nyanamba
uqinile. Yeah. Alishitshwa. Nkosi yami. Ay. To get the true sign, it's not easy. Who's a life? And I told her to go to Shinto. Yes, sir. All right. Let's go to my level about the time they go to Shimon and I go to the night party. All right. Yo. But for the fools, our friend and to buy them to them, but they don't do that without a share. If you come over speak conference, yes. You know, okay, has only okay, okay, has attention. Usura konala, emva wokuba befeyili, upheke, abuza ineyini, ukuthi sizopheka njani, wayibonekane isifundo uphele ezinye ingane, iyabuza ukuthi mama, uma ngizopheka imfino uyipheka njani? Ama-ingredient, nifaka iningana uhlanganisa, akabuza ngenzi. Nasi into zenzakala, emva kwebhodwe, ngizawuvana naye. Uzwakala ukuthi unahama unoxolo. The great man, India iphuma no-Israel. U-Israel ubenethemba lokuthi phakathi kwethu there is a great man. And lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayephele ufavor as much as enothoko, kodwa umbeke empilweni. Amadoda abheka phezulu efile umuntu onothoko. Bathe isiqothiwe ukhona uthoko. Uyibonile nje manje unothoko. Lithi iBhayibheli kwanentombazane yakhe kodwa yasi. Hayi manje singasiza. Kwalidonda kaNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu ofanele umbona hleze nosiza lokukhokha ngokusho usesebenza ukubeka into manje
Uthi babethatha igolide uthatha everything yakhe engamagogo washona khona wayivumela intombazana. Makafika ku-Elisha umemnyama uthi u-Elisha kwazi uphuma. Tshela leyo ndoda ungenze ngibone nabuyona. Ayihambe eJordani iyongena nesikhombiso ukuzoyihlambulula. Haleluya! UGehazi wathi hayi man. Lo muntu akasenzi nokuzokubona. Lo muntu kaNkulunkulu njani okhuluma manje engavulekile umfana. Ithi iBhayibheli wani asuka bona. Usethi uma ngabe lento yokuhlanjulwa kwakho ibizodinga inani elikhulu elinayo. Angithi uzokhipha. Manje awusakhiphi lutho vele nesakhiphi lutho khiphe leligolide nezonke ey'layishe engombolweni. Hamba nje uyohlambulula emanzini. Esinamanje ukuthi ubanje iqamanje. Ongena emanzini nesikhomo uzohlambulula noma abelethele. Ithi iBhayibheli the true indoda efuna i-true son ka-Elisha uGehazi. Ngiyathandazana manje. UGehazi uyabona kuwena izinto emuva indoda isihlambulule. Usebiza abafana bakhe bona kade bathumile ubabelo bezoshuba. Usethi emafutweni yabona sifikile ebhodweni kodwa siyaphula manje. Nje manje yabona uElisha ulahla izipho thina seyifuna. Usedonsa abaprofeti ababili bafowethu. Asabengayo so that yonke lento ebiyele emva uGehazi. Ithi babefika uGehazi ubona amadoda amvimbayo. Wayikhipha isipho wakhipha yonke into bathatha babuyele emuva. Yakani ubona la lo muntu uzoba yishusana kanjani efuna ukwamukela izipho uba kwakhe ichithe. Bafowethu iningi inyakanyaka nemishimishi nemfetshemfetshe khona emabandleni esisuke ebandleni emaphethe nje ngoba sithi sikhuluma izinto kumafowethu athi ubona sibeke abantu abakwazi ukufundisa abantu bona babe becabanga ukuthi siyabhayiza siyadineya kanti bona bengenza kangcono. Bafowethu awukwazi ukwehlula your leader. Ubaba gifted ubaba lezambu ukwehlula yena kodwa uphethe imoto uphethe into awungathi bafowethu awungathi bayayithethe nakuwe uhamba ukwedlula yena. Usethi-ke mayicada usethi-ke asaba bayithatha izinto mayibuya uney'thuluzi sebeyabuya kubathathu babelisha. Belfort konzathi sithi ndoda nikwenzelani okwenza ngoba nolele kuthi yababona bethatha izinto ongafanele bayithathe. Nikwenzelani? Uselalelani? No, liyathola lukanama lusukile kodwa liyazulazula hleze ey'bhekizana. Ngoba nithatha lezi zinto bebelingazi unakingaka loba ngasifundisile kodwa lukwazi ukuthatha izipho zothonga. Manje nalebona yazi ukuthi nabafundisi bethu uzodela sekumele yonke into okudoti zewuya okudoti simaphambi kwebandla kodwa uNkulunkulu usisiwe kanti akusibusiza ukufa kwakho lokho. Futhi abantu bazohlele ngoba sezikhathi. Uma kethetha laba bami phambi kwa-Elisha usethi u-Elisha yazi abanye indaba eyi-3 uxolo lwendoda yahlukaniseka ngani. Uhlukana phakathi uxolo ungena kuGehazi ungena kulo profethi amkhulisayo isanyana ungena nakulo. Usethi bayiqhubeka ukuthi wena une-Facebook isekhaya kodwa ayiyabanjwa manje uxolo. Manje umthetho abantu abenoxolo kufanele ukuthi babe ndawonye futhi baphume phakathi kwabantu abanoxolo. Nangabe baphuma uGehazi nabaprofethi ababili ne-firstborn kaGehazi kwavela abantu eBhayibhelini abanoxolo abawu-4. Ithi iBhayibheli kunokwehla namanye ama-scriptures abanendaba eSamariya. Kwatholakala ukuthi namba abantu as much as benzile iphutha kodwa amahashi ney'nqola awabazi abanye abantu. Awuzibheke sisethekazi. Into yathathwa u-Elisha eyibanda ku-Eliya ayibazi abanye abantu. Kodwa amahashi ney'nqola awabazi abanye abantu. UGehazi ikewula Elisha noma lokho azemfuna azamthola. Kwasho ukuthi ngaleso sikhathi lamadoda
It's not small. Got their hands. This is how we can walk in the I'm a son, I'm a spiritual. We know. Spiritual, physical, but no food.
uma ezongena kwi-river Jordan umemeza ukuba enaye maye wena abazi abantu ukuthi lamahashi enqola yaqabonakala leyanto esezilele inkosi yamakhazi bathi bephezu kwentaba wathi phuma ubheke ngehasi. Oh my God, awuphinde phuma ubheke ngehasi ibhodwe yini ukuthi sishusela ufunakala umuntu omdala akafike ekhosini fire athi bafuthu ngiyakhonza ngicela ukufaka impuphu yes it's true letha mashaka ngasa kodwa isithusa namhlanje siyakula. Oh my God, ngizosiza asikho ukushita ibhodwe futhi asikho ukuchitha isithuba sekulethu uba singachithi isithuba. Inkosi yamakhosi yabuya sekulethi ukuthi singasithika lesi sithuba. Bafana babo noma ngeke ngena kungabe safa umuntu manje yini impuphu futhi sokhuluma ngenyama kodwa iprayer ehamba ne-fasting ayahamba yodwa iprayer plus fasting abesikulane imizimba yethu esibuka imizimba yethu asisukhonza nje sibe zimpuphu nje izinto ey'hamba nethenda asikade into yendlela isekhona mazalwa akesithulule one and two and a very sensual.
away. From a kind of umuntu ngangiso lesini ngesa enkosini kwathi ke kha malika Jesu ngathi wesomthanda sowami wamithethe lela wethula wamshiya umuntu ingcebo zalelo bantu ziphekile ngoba bangapheli bantu baphela abakhotha. Never before she might have found this package. Oh my God, Jesus! It's package. Good in our intercessors. Our intercessors are not far. Our people for open. Our people will be in that it was only good now. And our sure, but our intercessors are not good now. Who's not for you? Who's not sure? Is in now. Uthi ngithandaza ushilo ngiyathandaza yena asithi siyabala siyakhulekela asithi isashisi siyayithandazela. Hallelujah. Uma bebamba amamaki laba beqala bethi nganisoni esini ngezinkosini ngoba leyo praise ithokhela abantu. Praise ithi siyathokhela. Ngoba ngithi ngangisoni esini ngiyathokhela ngesa enkosini kwathi
Let's